Siyavusela sanibonani, Mkhulu Dlamini eGoli eThembisa. Sibingelela enhla nasezansi, sibingelela wonke umuntu obuka lo live, sibingelela wonke umuntu ozobuka lo TikTok. Namhlanje sike sikhulume ngesithunzi. Yini isithunzi? Indaba ende indaba yesithunzi. Siyahluka kumuntu isithunzi. Kunesithunywa samanzi, kunesithunywa sentaba, kunesithunywa samakhosi, kunesithunywa somgede, kunesithunywa senkazimulo, kunesithunywa selanga, sikamkhubulwane, sonzaba, ilanga. Ziningi ley'thunywa. Kodwa ngelinye ilanga followa le host, followa lo TikTok, followa le account, followa le YouTube channel ukuze uyokwazi ukuthi ucaceleke ukuthi masikhuluma ngesithunywa esithize sikhuluma ngani. Ukuze ukwazi ukunothisa into esuke ihlupha wena noma into esuke ibona wena ukuthi inenkinga. Baxakekile ngempela abantu. Baxakekile. The way baxakeke ngakhona nabo abasazi ukuthi okuyikhona ngempela seyikuphi ukuphila kubona. Kubuhlungu ukuxakeka abantu azixabise kanjalo. uNkulunkulu anisuse manje. Ngicela ungakhohlwa ukulike nokufollow ukuze uthole ama-update. Ngizolokhu ngixoxa khuluma nani ngesithunywa and nginibonise. Ningakhohlwa ukulike nokufollow. Abaphile nje abantu. Amen.